Welcome to my channel. Ngiyakhuleka emakhosini, ngiyakhuleka kuzo zonke izidalwa enazalwa nizembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozalo lukaDonga likaMavuso, ngiyizinyane likantshosho. Siyaphaphatha abantu abadala, shaya isandla phezu kwesinye amakho. Bantwana bamoya, namhlanje ngiphakama phezu kwesihloko esinganakekanga kakhulu kodwa isihloko esibalekile kakhulu. Namhlanje ngicela ukuthi sikhulisane ngeladi, ukuthi ngabe yini iladi, lenzelwa ini iladi, lenzelwa kuphi iladi, ulenza kuziphi izimo, iziphi izimo ekumele uziphakamisele iladi. Iladi ke sohlukanisa ngezigaba ezintathu. Isigaba sokuqala iladi lemimoya, ukuthi ngabe yini iladi lemoya, ulenza makunjani, ulenzela bani, ulenzela kuphi. Isigaba sesibili esizokhuluma ngaso iladi lamanono, la khona wenzela upha abantwana bakho asebalala iladi, ubapha ukudla. Ebese sizokhuluma ngeladi langasese. Iladi langasese la khona wena mntwana kamoya ungazange uxoxele umelaphi, ungazange utshele umuntu, kodwa ubheka izimo obhekene nazo, ebese uyaphakama uyophakela izidalwa zakho ngenhloso yokucela, ngenhloso yokukhanyiseleka, ngenhloso yokunxusa. Ngiyathobeka bantwana bakamoya, bengisacela ukuba singene esigabeni sokuqala la khona sikhulisana ngeladi lemimoya. Ingabe yini iladi lemimoya? Iladi lemimoya siliphakamisa ikakhulukazi kubantwana bakamoya abambethwe. Kuyenzeka ukuthi kube khona isidalwa sakho esiphakamayo esicela ukuthi usimisele iladi. Okay. Uma uzokwenza iladi, isikhathi esiningi kanqale ngabantwana bakamoya, isikhathi esiningi iladi liyayelifuna umnikazi womsebenzi uma umntwana kamoya owembethwe, noma liphakanyiswa yisidalwa esiwukhanya phezu kwempilo yakho. Mase siyaphakama siyacela ukuthi ngisacela ukuthi unginikeze, ungimisele iladi, ngiyacela ukuthi ungiphe ukudla. Isikhathi esiningi njengoba ngisho ukuthi kuyaye kuba umnikazi womsebenzi acela ukuthi ngisacela ukuthi unginikeze ukudla ukuze ngizoba namandla. Uma kungasi umnikazi womsebenzi kuzoba yisidalwa osembethe, ngoba siyazi ukuthi njengoba basingabantwana bakamoya sembethwe, asembathwa yisidalwa esisodwa. Angithi siyakwazi lokho? Kuba khona umnikazi womsebenzi bese kuba khona izidalwa eziphakamayo, ngamunye ziphakama neziphiwo ezithile phezu kwesimo sempilo yakho. Okay, kulolu hlaka lezidalwa ozembethe, kungaba umnikazi womsebenzi, kungaba yisidalwa esiphakama phezu kwempilo yakho as a guardian angel, ukuthi cha mina kangikuphi umsebenzi, kangikuphathisi lutho, kodwa ngikhona phezu kwesimo sempilo yakho ukukukhanyisela nokukuvikela. Leso sidalwa leso ke singaphakama phezu kwesimo sempilo yakho, sicele ukuba usimisele iladi, usiphe ukudla ukuze sizokwazi ukuthola amandla ukuthi silwe, sivike, siphinde sikhanyise. Okay, kulolu hlaka lezidalwa ozembethe kuyaye kube khona isidalwa esiphakamayo sicela ukuthi kanginawo amandla, bengisacela ukuthi ukungiphakele, ungimisele iladi. Isidalwa masiphakama kwesinye isikhathi siyakutshela ukuthi ngimisele iladi lasehlane, ngimisele iladi lasemanzini, ngimisele iladi lasentabeni, uma ezocela ukuthi ngimisele iladi. Bese kuyaba khona isikhathi la khona umntwana kamoya kuvuka kuwe nje, ngaphandle ukuthi kuba khona isidalwa esiphakamayo esicelayo ukuthi sacela ukuthi usimisele iladi, kodwa kuvuke kuwakho umoya ukuthi ufisa ukupha abantu abadala ukudla, ufisa ukubaphakela. Uma isidalwa siphakama sicela ukuba sacela ukuthi usimisele iladi, sisuke sidinga
ukugcwalisela amandla amasha ukuze phezu kohambo lakho, phezu kwempilo yakho naphezu kozalo lwakho kuzoba yiso esizoba namandla okukulwela, sibe namandla okukhanyisela, sibe namandla okukuvikela, sibe namandla okukhaliphisa ngale ngulo kamoya, ngale ngulo yedlozi ekwembethe. Kukhona kombuzo oyayuphakame bantwana bakamoya isikhathi esiningi. Uphakame phezu kwabantwana bakamoya uma isidalwa sakho sicela sifika kuwe ngamathongo noma ngezibonakaliso, okanye wena ube nomuzwa wokuthi yazi ngifisa ukwenzela ikhehle lingembethe iladi, ngifisa ukulimisela iladi. Bese kuba khona umbuzo olandelayo kubantwana bakamoya uthi, wenziwa yini ukuthi isalukazi noma ikhehle lingembethe lingicele ukuthi kangilimisele iladi, kodwa ekhaya la ngizalwa khona imisebenzi yenziwa? Ngesikhathi kwenziwa le misebenzi kanti bona abadle yini na? Yisiphi isizathu esongenza ukuthi mina ngize emfuleni ngizophakamisa iladi, noma ngiyehle ehlane ngiyophakamisa iladi, noma ngikhuphukela intaba ngiyophakamisela iladi, noma ngiye emgedeni ngiyophakamisa iladi, noma ngiye emalwandle ngiyophakamisa iladi, okanye ngiye empophumeni ngiyophakamisa iladi, ekubeni ekhaya la ngizalwa khona awudluli 6 months abantu abadala bengaphiwanga ukudla? Kungani ke mina sekumele ngiliphakamise leli ladi? Bengisecela ukunikhulisa bantwana bakamoya, bantwana bethonga, bantwana bakamvelinqangi, lalela. Kakusizona zonke izidalwa ezikwazi ukuhlanganyela nozalo uma kwenziwa imisebenzi. Kakusibo bonke asebalala othi uma wenza umsebenzi bakwazi ukuphakama bahlanganyele nozalo labo, cha. Kukhona izidalwa ezalala zinamacala. Amacala khona asathethwa okanye kakathethwa nesho ukuthethwa. Awavumelekile ukuba uma izidalwa zenza okuthile zihlanganyele, lezo zidalwa zihlanganyele nozalo labo. Kukhona izidalwa ezathi ngesikhathi zisaphila kwelabagada ahlabayo zagila imkhuba. Kwaba khona imkhokha eziyenzayo nezifakayo ngaphakathi kwekhaya. Lezo zidalwa lezo kwelamathongo kazikwazi ukuhlanganyelana nezidalwa zozalo. Kube khona izidalwa ezafela empini zangakwazi ukuthi ithambo lazo liyotshalwa zikwazi ukuhlanganyela nozalo lazo. Kukhona izidalwa ezalala zalalela emazweni nasegangeni, ithambo labo langafihlwa bangakwazi ukuthi bazohlanganyela nezidalwa zokukhanya, izidalwa zozalo. Kukhona izidalwa ezathi uma zisaphila zaphakamisa izikhali. Zaphakamisa izikhali, leso simo sangahlanjululwa. Kazikwazi ukuhlanganyela kanye nozalo. Bantwana bakamoya, bengisacela ukwenza isibonelo. Asike sithi sinesidalwa ngaphakathi kwekhaya. Isidalwa esahamba ngengozi yemoto. Salala ngengozi yemoto. Noma isidalwa esakwazi wasahamba ngenxeba sopha. Uyayizwa lo nto le? Okay. Uma isidalwa leso sesilele, umndeni uyayiwenza umsebenzi wokuvala inxeba ngithi given. Ebese niyahamba nemakhazeni ngithi niyomgeza amakhaza given, because niyosusa leliqo lokuthi ebelele emakhazeni.
isimo sakhe ahambe ngaso nisihlambulula nini? Yebo, umkhokha nuvalile, amakhaza nuwagezile. Isimo sakhe ahambe ngaso, inhlambuluko yesimo ahambe ngaso la khona usuhlambulula yena uqobo, ukuthi kakahlobe abe muhla kwazi ukuhlanganyela nezidalwa zakhe. Nisuke niyenzile yini na? Yabo, umuntu isidalwa esihambe ngengozi yemoto, isidalwa esihambe ngesikhali kwagobhoza igazi, uma kwenziwa imicimbi, iqiniso nje lilonke ungahlala ungaphilile ngekushona manje, kodwa akakwazi ukuhlanganyela nabanye. Uthi mefika kuwe ngamaphupho afike engcolile, isimo segazi selinamathele engubeni ayigqokayo, sengathi ungahwaya ungaqhwanda ukuthi uma efika ngamaphupho athi bheka ukuthi ngenjani. Uma enenhlanhla isidalwa sakho, ugogo wakhe noma umzali wakhe, uma wakhe sayahamba, uyayafike ngamaphupho azocela ukuthi ngiyacela ukuthi ungigezele yena ukuze ngizokwazi ukuthi ngihlanganyele naye. Bheka isimo sakhe, bheka ukuthi unjani. Ngisusele lokhu ekhomba leligazi leli elisuke selomelene kule ngubo enimbathisa yona emhlophe. Ngisacela ukuthi nikuvame ukuthi uma ngaphakathi kwekhaya ninesidalwa esihambe ngesikhali, isidalwa esihambe ngesimo semoto, esengozi yemoto, la kugobhoze khona igazi, lihlambulule leso simo emanzini ahambayo. Azidluleke bantwana bakamoya. Lalela-ke mntwana kamoya, okubalulekile okumele ukwazi uma uzomisa iladi lemimoya, isidalwa leso esuke siphakamile ngaleso sikhathi sacela, saphaphatha, sanxusa, sacela ukuthi usiphakamisele iladi, sacela ukuthi usiphe ukudla. Yiso leso sidalwa esizohamba siyomema wonke umuntu ngaphakathi kwekhaya. Sonke isidalwa esalala uye ozophuma engene emxoxela ukuthi ngiyacela ukuthi ngelanga elithile nehlanganyele nami. Kungakho iladi liyabikwa, iladi liyaphahlelwa, ubike ulinikeza either 7 days or 3 days, ukuthi ulibika isikhathi singakanani. La khona ubike ukuthi ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngiyaphakama namhlanje, ngiphakama ngizobiza ikhehla lami udonga likamavuso eliphakamile la ngicelela iladi kuba kangilemisela iladi ngiliphakele. Namhlanje ngizobika khehla elidala ukuthi iladi lakho ngizolenza kuwo lo mgqibelo engiyakuwo. Bengisacela ukuthi kube nguwe khehla lami eliphakamayo, lihambe liyobema wonke umuntu ngaphakathi kozalo, ingane, insizwa, amakhehla, yizalukazi, intombi zakwethu, lonke umuntu wozalo, sonke isidalwa sozalo esalala. Uqinisekise-ke mntomdala ukuthi uyabamema nabo bonke abangakwazi ukuhlanganyela nani ngaphakathi kwekhaya uma senza imicimbi, senza imisebenzi, sinipha ukudla ukuba bahlanganyele nathi. Ngizobe ngenze nje idili likamkhipheni. Ngiyacela-ke mkhulu, ngiyacela khehla lidala ukuthi kube nguwe ongihambela phambili, ungihlelele lo msebenzi, ungipha amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngiwenze nigculiseke, ukuze isizwe sonke sizokwazi ukuthi sikwazi ukudeka itafula ngalelo langa. Ebese uyanxusa, uyavala, uyaphaphatha, uyalibika, either ulibika 3 days or 7 days kukuwe. Senzelani? Unikeza lesidalwa esiphakamile, sacela ukuthi usimisele iladi, usinikeza ithuba ukuthi siphuma singena, simema ukuthi wena ngelanga elithile uzobapha ukudla. Okunye ungakhohlwa ngesikhathi uphahla ubika ukuthi iladi lakho uzolenza nini, ukusho ukuthi iladi uzolimisa kuphi. Ingabe uzolimisa emanzini, uyolenza emanzini, uyolenza esigangeni, uyolenza ehlane, uyolenza entabeni, uyolenza emgedeni, uyolenza emfuleni, uyolenza
emalwandle ibalula ukuthi ngesikhathi uphahla iladi uzolimisa kuphi. Uyabo? Siyathobeka. Okunye okubalekile bantwana bamoya engicela ukuthi sikhaliphisa ngalo. Iladi lemimoya kasoze walenzele ekhaya. Iladi lemimoya alenzelwe ekhaya phela kusilona itiye leli. Umsebenzi okwazi ukwenza ngaphakathi kwekhaya itiye. La khona isidalwa esiphakamayo esicela ukuthi sacela ukuthi ungiphi ukudla ungimisela itiye ngaphakathi kwekhaya. Ebese wenza itiye ngaphakathi kwekhaya. Iladi lemimoya angeke uzulenzele ekhaya. Alenziwa nje sidalwa ekhaya. Ngoba make it make sense kimi. Angichazela make it make sense. Njengalento engiqeda ngisho manje ukuthi abantu abadala niyabapha itiye niyalenza regularly ngaphakathi kwekhaya. Make it make sense ukuthi isiphi isizathu esingenza ukuthi acela ukuthi ummisele iladi ekubeni ngaphakathi kwekhaya niyalenza itiye regularly. Akadli ngani pho. Uma ukuthi iladi uyakwazi ukulenza ngaphakathi kwekhaya, yini eyenza ukuthi ngesikhathi kwenza itiye angadliki? Angithi ulambile, akanawo amandla, ufuna ukukulwela, ufuna ukukuphakamela. Amandla akawathathi ngani, akawatholi ngani ngesikhathi nenza itiye ngaphakathi kwekhaya, ngesikhathi nenza imisebenzi ngaphakathi kwekhaya. Uma isidalwa sakho sizokucela ukuthi senzele ilondozana siphakele ebese wena uyothi uyomisa iladi ngaphakathi kwekhaya, kanti yini iladi? Uma umisa iladi usukuphakela zonke izidalwa ezalala zinamacala, omafele empini, izingane ezaphophoma zalala zingalibonanga ilanga, izingane ezashona, izingane ezakhishwa, ama-abortions, idalwa ezingakwazanga ukuhlanganyela nozalo ezalala emazweni. Uphakela lezo zidalwa zithola ithuba zokuthi zidle. Uphakela zonke idalwa zokukhanya ezihlanganyele nozalo lakho. Uphakele nalaba ukuthi makuhlanganwa bangakwazi ukuhlanganyela nabo. Uzokwenza kanjani lokho ngaphakathi kwekhaya? Iladi bantwana bakamoya kawulenzi ngaphakathi kwekhaya. Iladi lemimoya kawulenzi ngaphakathi kwekhaya. Uyangizwa kodwa? Ngiyakhanya. Bantwana bakamoya, uma umisa iladi, zonke izidalwa zakho zisuke zivumelekile, zamukelekile ngezandla ezimhlophe, ngezandla ezifudumele. Abonyiwe bathola ithuba lokuthi baphuze bazidelise. Abalambile bathola ithuba lokuthi badeke itafula phambi kwezitha zabo. Bayanconcoza, bayabonga ngomsebenzi osuke ubenzele wona wokumisa iladi. Okay. Kubaluleke ngani ke ukumisa iladi? Iladi libaluleke ngani? Yini wena oyingenayo? Uma izidalwa zakho noma isidalwa sakho sicela ukuthi phakamisa iladi, wena uzokwenzakalani yini? Baleke ngani? Gaina ini, uluza ini? Iladi libaluleke ngani ukuthi isidalwa masicela ukuthi liphakamise iladi ebese wena uyaliphakamisa? Okay. Ukuphakamisa iladi lemoya kubaluleke ngendlela eyisimanga, ngoba ukuphakamisa kwakho lolo ladi lizovulela wonke umuntu ophilayo ngaphakathi kwekhaya iminyango yempumelelo. Ukumisa kwakho iladi akuzugaina wena kuphela olimisile, kodwa kuzogaina wonke umuntu ngaphakathi kwekhaya. Iminyango evalekile iza kuvuleka, kukhanye ba. Ngobani? Ngoba uma wena umisa iladi, usuke wenza into enkulu kakhulu ozalweni lakho, ezidalweni zakho, ngokuba wena ukhumbula izidalwa ezakhohlwakala kudala, ezakhohlakala endulo.
wena ukwazi ukuphakela wonke zonke izidalwa ngomngako bazo kawuchemile awukhethi ibala lamuntu kawusho ukuthi namhlanje ngiphakela laba nalaba lo nalo akamkelekanga cha izandla zakho zisuke zivuleleke kuso sonke isidalwa esesalala ngobungako bazo isenzo sakho sikwazi ukuthi izidalwa zozalo lwakho zithole amandla amasha ziya-recharge ngoba abanye balezidalwa kade bagcina ukudla kodwa ngawe namhlanje bazokwazi ukuthi badeke itafula basine bayibethele bakwazi ukuhlanganyela nozalo labo abahamba bengakhulumisani mhla wenza iladi bayahlangana babuzana impilo kuhlangane sonke isidalwa sikwazi ukudla sikwazi ukujabula nozalo labo wena isenzo sakho siyinqazi vele wena uba umise ilado ozalweni lakho sukuqopha umlando isenzo sakho abasoze basikhohlwa nanini okugcina sengiqeda ngesigaba sokuqala sengisivala isigaba sokuqala lapho khona simisa iladi lemimoya ngiyacela uma isidalwa sakho siphakamile phezulu kwesimo sempilo yakho sacela ukuthi simisele iladi noma wena unomuzwa ukuthi uyafisa ukuphakela idalwa zakho uyafisa ukwenza iladi ngiyacela ukuthi ungalenzi iladi undlulisa ungalenzi iladi uqeda icala yezwa iladi lemimoya ngiyacela ungalenzi iladi lemimoya wenza ngoba phela kuthiwa yenza cha ungayenzi lonto leyo uma isimo sakho sephakethe lakho singavumi ukuthi misa iladi buyele idalweni zakho phahla ubacela ukhulume nalesi dalo sicelela ukuthi umkhulu usibanibani gogo usibanibani ngiyazi ukuthi ungicelile umuntu omdala ukuthi ngimisele iladi ngiyacela ukuthi ungibekezelele ngiyacela ukuthi ungipha amandla ukuze ngizokwazi ukuthi konke okusenhlizweni yami ngikwenze amandla awungabi nawo kodwa ngiyathembisa Mncimpo ngizolenza iladi lakho ngizokuphakela ngisabekelela isend phezulu kwelinye isend ngiyacela ngalamandla amancane osasenawo ngilekelele ukuthi ngithola amandla ebese uyalimisa iladi uyalenza iladi ungalenzi iladi uqeda icala ngiyakucela ungalenzi iladi uqeda icala uma amandla engekho linda azoba khona amandla ebese uyalenza ngobani khumbula lezi zinto esengibalulile idalwa zakho ziningi zilindele zilambile zonyiwe amanona afuna amasweet afuna oncance izalikazi zifuna lokho okuncibikala emlonyeni yebo uma wenza leladi leli vula inhliziyo yakho yes uthi mawubaphakela uthi mawusukubona lokudla lokhu ukubekile laphana nawe ujabule bathi mabengena idalwa zakho zizodeka itafula zizijabula akukho ngekho la ngaphakathi upheka ukudla kwesintu uyabo lenze ngenhliziyo evulekile vula inhliziyo yakho ungagcini icala yeso uma amandla engakabi khona uyafisa ukwenza iladi lemoya ngiyacela ukuthi ulinde yeso ungalenzi uqeda icala ungalenzi ngesimo sokuthi ngiyadlula nje ugogo sibanibani uthi angimenzele iladi ngiyadlula nje cha ngiyacela lenze nje ngenhliziyo evulelekile ubeke isenti phezulu kwelinye ubeke uzuka phezulu kwasheleni kuze kuhlangane zonke izinto okumele uyithenge uzokwazi ukuthi zibe khona ngalendlela lezi idalwa zakho zizokwazi ukuneliseleka zonke uyabo okay bantwana bami ngisacela ukuthi mina njengodonga likaMavusana ngithi niyazi ngibetha amanzi so imisebenzi eminingi ngiyayenza emanzini ngifuna ukwenzela iexample yazo iexample yeladi
ngendlela uDonga ayenza ngayo esikolweni sikaDonga Luka Mavuso. Yes, okay. Example isikhathi esiningi ijingo sami isikhathi esiningi udinga indwangu emhlophe yeso. Udinga indwangu emhlophe. Udinga uma uzokwenza ilahla semanzini udinga izinkukhu ezimbili, ikhukhukazi ezimbili ezimhlophe. Yes. Isikukhukazi sokuqala uyasipheka. Yes. Uyasipheka. Usipheka siqojeme siwugalo siqojeme sinjalo ngamanzi nosawoti kuphela. Uma uzokwenza iladi usebenzisa ukudla kwesiZulu, ukudla kwesintu. Yes. Sengithi kwesiZulu usebenzisa ukudla kwesintu, so no spices yabo. Uma wenza lokudla lo uyalipheka. Ikhanda akawuliphathi umntwana kama ngenza akalidla ikhanda cha siyabonga awulifaki ikhanda amanqina cha siyabonga wafaki amathumba swadla enkukhu aswadla amathumba enkukhu, so uyayipheka iqojeme kanjalo. Ukhiphe isibindi nengengela nomswane. Yes, uthatha ufake emaplastikini. Uthatha isibindi salo nkukhu lezi ibindi nengengela ufake eplastikini. Uthatha umswane wakhona ufake eplastikini. Yes, uyagoqa ubeke eceleni. Uyayipheka le nkukhu leyo yokuqala le eqojeme ikanjalo. Bese inkukhu yesibili izomela lesidalwa lesi ozosiphakela emanzini. Iladla semanzini uyayihlambulula ngithi le nkukhu le uyayihlambulula usuhlambulula lesidalwa lesi ukuthi kasihlobe esiphakamile sacelela ukudla ukuthi asihlobe sibe sihle ukuze sizoba ukukhanya sikhanye sikhazimule sihlobe sizokwazi ukumema lezi ezinye izidalwa. Yabo, sikwazi ukumema lezi ezinye izidalwa seyihlambulukile. Iladla semanzini lelo seyihlambulukile, le nkukhu uyiphatha emanzini iphila. Ebese sesiyahlanganisa izinto ozoyidinga. Upheka ukudla kwesintu, either wenza amasi, wenza ujeqe, wenza ubhontshisi, ubhontshisi obrown noma ubhontshisi omhlophe. Yebo, upheka isintu noma wenza amasi amandla amangekho amasi, kube yile nkukhu eqojeme oyiphethe, kube ujeqe, kube ubhontshisi angingabali kakhulu. Umgogo wakho nomkhulu wakho uyethanda amadumbe, kuzoba khona amadumbe, kube khona ibhatata amandla nakho. Kodwa lo lezi ezinye izinto is not given as compulsory. Into ebalekile nje ukudla kwesintu either uba namasi, ungana amasi, ube nojeqe, ube nalogalo wenkukhu lo ubilesile, ube nobhontshisi sorted. Yes, ebese ekudleni ebese uphatha imboza ubhemisa amakhehla, uphatha impepho le abantu abadala edlozi, uphatha isinemfu esiyelo esinesivalo esimnyama uzobhemisa izalukazi. Uma ukuthi ke ngesikhathi ngeinsuku ulungisela iladla lakho unukela insangu, kusho ukuthi khona ikhehla elalifuna insangu elalibhema insangu, uphatha isiqeshana asingayi kakhulu plastic nje incane insangu. Okay, ebese uphatha utshwala obumhlophe koloko omhlophe. Yes, ushiko lokho mhlophe kube mhlamba amabhiya amabili or 3 noma amandla mengekho ungenza amabhiya amabili, iblack emibili, ama-black awu2, ukuba ama-drink ama-2 liter, hayi 1 liter msuncishana, ama-2 liter awu2 edrinki, kube iphakethe elikhulu lama-chips amaphakethe awu2 amakhulu ama-chips amaphakethe awu2 amakheke. Ungaphathi obaqwe amakheke nje abaphakethe awu2 mhlawumbe amathenisi amameri yabo amakheke yibo maphakethe awu2 amakheke amaphakethe amasweet. Ungahambi uyothenga amasweet kaMayimayi yabo lapha eMandiyeni isandla, cha thenga amaphakethe uzophakela amanono nezalukazi phela zewathanda amasweet akithi uncancane. Amaphakethe awu2 amasweet mhlawumbe iphakethe lama peanuts amahewu uzwenza amahewu ama-calbot awu2 amahewu into kanjalo. Yini engayibona ngoNkulunkulu wami ama-fruit lapho ama-banana mix ama-banana nama-apula, ebese kuba khona ikheke. Libalekile ke ikheke, ungalishiya ikheke. Uma ungana amandla uthenga nje ikheke elincane, ikheke kalisali yezo cause izalukazi namanono zebathanda oncancane. Bese kuba khona ikheke uyezo uphelele ke into zakho yezo mkhulu salukazi sami uyokwenza iladi, udinga lozo zinto lezo zeladi. Emakhosini siyathoba ngisacela uba singene esigabeni sesibili la khona simisa iladi lamanono. Yini iladi lamanono?
Iladi lamanono ilapho wena usuke ukhumbula izingane zakho ezaphalala ngendlela ezimbili. Eyokuqala kungenzeka ukuthi umntana wakho waphuphuma, awuzange ukwazi ukumgcina full term, noma nje waphuphuma azange akwazi ukuthola ithuba lokuphila. Okwesibili, uma unabantwana kuthola ukuthi wena wenza ama-abortions, wakhipha isisu or izisu, umisa iladi lamanono. Silenzelani iladi lamanono? Iladi lamanono silenza ngoba sisuke sithola ithuba lokuhlambulula wena mzali siqu sakho. Uhlambulula isimo sakho sokuchithekelwa noma isimo sakho sokukhipha isisu, ngoba uma uchithekelwa, ngiyazi ukuchithekelwa it's something that is not intentionally iyenzeka, ibhlungu futhi uma uzochithekelwa ngumntwana. Kodwa uyayidinga inhlambuluko yokuhlambulula lemimoya, uhlambulule lo moya walomntwana ochithekile ngoba uyakulandela. Yes, uyakulandela uma ungamhlambululile, wangamhlanganisa uma ungamhlambululile, wamlanda ukuthi akeze azohlala nawe la ekhaya, wamfaka ngaphakathi kwekhaya, wamphakela, wambisela iladi, wamphakela, wamintroduce kulezi ingane eziphilayo. 1, uphenduka abe lithunzi phezu kwesimo sempilo yakho wena ochithekelwe. Uphenduka abe lithunzi, uphenduka abe lithunzi ezinganeni zakho eziphilayo. Uyayibuza ukuthi kungani mina ungazange uhlale nami, kungani mina ngila kodwa uyakwazi ukuhlala nosibanibani. Ebese phezu kwale ngane eziphilayo uba lithunzi elimnyama, ngoba manje useyabambatha, sekuzoba baphenduke, ingane iphenduka ishintshe ibe umuntu ongamanzi. Thola ukuthi nasebusuku manje siyahema, ilontuzana i-character yakhe iyashintsha, akakazenzi, usembathwe yilaba abalala wena wangabalungiselela, wangabahlambulula, wangabaphagama, wangabalanda, wabafaka ngaphakathi kwekhaya, wa-introduce abaphilayo. Umtshela ukuthi njengoba ngizokufaka la ekhaya ke mina nguma wakho, ngikuthanda impela, kodwa angizani nengane ngezwe, angizwani nengane ngezwe, zacetha ufike ungene uhlale la ekhaya, uhlale nami, ngiyakuthanda, uphatheke, ube ingane ephathekayo, ube kukhanya phezu kwesimo sempilo yami naphezu kwesimo sabakwenu laba abaphilayo. Ngaphakathi kwekhaya ngihlala nosibanibani, ngiyacela ukuthi ubabheke. Lezo lonto leyo. So wena ke sekumele manje uhambe uyomisa iladi lamanono. Kuleli ladi lamanono, okay, wena uphophonyelwe, ukhipha isisu. Asike sike kumntwana kamoya, ngiyathanda ukuthi umntwana kamoya ngicesene, kasike siye kumuntu ophophonyelwe, kasike siye kumuntu okhiphe isisu, wenza ama-abortions. Yes, okay, nawe uthola ithuba lokuthi 1, uyaxolisa, uye emanzini ahambayo, ufike emanzini ahambayo, uphatha le nkukhu le ephilayo. 1, uthola ithuba lokuxolisa, uyaxolisa. Iy'ngane zemnene, iy'ngane ziyashesha ukudlulisa. Uthola ithuba ke manje wena uyazendlala, uthola ithuba lokuzendlala, uyambiza umntana wakho, umupha igama. Uthola ithuba lokuxolisa ukuthi ngiyaxolisa ukuthi kangizange ngikwazi ukugcina. Yezo, uma kukhona izimo awukhuluma kakho phela usubala ingonyolo, ukukhuluma nengane la ukuthi ngiyaxolisa ukuthi kangazange ngikwazi ukuthi ngikwazi ukugcina ukule ndawo kuyo. Namhlanje ngiyacela ukuthi ungixolele. Namhlanje ngizokulanda, ngizokuhlambulula ukuze uzokwazi ukuhloba ube muhle. Ngizokulanda ukuthi uzohlala nami ekhaya, uzohlanganyela nabantwana bakwena abaphilayo. Ekhaya ngihlala nosibanibani. Namhlanje ngizokuhlambulula, ngizokulanda ukuthi uzohlala nami, ngikufake ngaphakathi kwekhaya, uhlale nami, uhlanganyele nabakwenu abaphilayo.
njoba yokufaka ekhaya lalela angimthandi mina umntwana ongezwe uyezwa uma usufikile usuhlele ekhaya nomama angimthandi umntwana ongezwe ngifuna ukuthi ufike ekhaya uhlaliseke kahle ube ingane elalelayo ingane elalela umthetho kaMama njengoba ngiyanawe ekhaya uyohlangana nabakwenu ngisacela ukuthi ufike ungabahluphi ube yidlozi eliphilayo phezulu kwempilo zabo ubakhanyisele ubavikele nihlale ngokuthula nidlale kahle yamtshela nidlale kahle ebese lapho uthola ithuba ke uma ukuthi awunalo ikhaya like a stable home ukuthi unomuzi wakho noma unekhaya elikhulu la uhlala khona usemqashweni yezwa okay asiqale kanje uma usekhaya unekhaya either it's a family house unoma unomuzi wakho iladi lemimoya angeke uzulenze emanzini yezwa sofika emanzini umhlambulule umthathu uhambe naye uye naye ekhaya bese ufika ekhaya ila ozofika ummisele khona iladi yezwa uzofika ummisele khona ekhaya iladi uyamfaka ngaphakathi kwekhaya la uzomfaka khona ekamereni la uzongena khona awumfake endlini abantu abadala uye ekamereni la kuleli kamera lengane uzofika umfake khona uyamisa izibane zakho wonke oncamnceze zonke lezi zinto bengiyibalulile la qaleni kodwa manje make sure ukuthi kukhona amadanona yabo izinto eziningi ukudla okuningi okulapho ukudla kuzokwazi ukudliwa zingane wena ke manje akho mhlawumbe inkukhu ingaba khona awusenzi ukudla lokho okuqinile ukudla okungadliwa zingane iladi lamanono akusiladi lemimoya so ukuba khona amadanoni oncamncane amasweet ama-chips amakhekhe ama-sandwich yabo izinto ezilula into ama-nice things into eziphathekayo umisela leladi umbekela impahla zokugqoka yes umthengele impahla zokugqoka uma ukuthi waphophoma ungabazi ubulili uzothenga like ama neutral colors white yellow green yabo yeah ubeka impahla zakhe lapho then ubesiladi ngaphakathi ekhaya okay wena unomuzi njalo ngenze ngisho njalo nomuzi unendawo stable engeyakho either ekhaya lakho kwakho or it's a family house uyakwazi ukumlanda ebese uyomphakela ekhaya lalela ke uma wena ke unganali ikhaya elistable yabo njengogugu lethu unganali ikhaya elistable ukuthi mhlambe ikhaya elikhulu leli uamkelekile ekhaya elikhulu ini awunawo umuzi mhlambe uyihlalile emqashweni yabo angeke uhambe uyokwenza iladi lamanona emqashweni yezwa futhi iladi lakho uzolenza either lenze emanzini ulenza ehlane lenze entabeni lenze emgedeni lenze emalwandle yezwa kuzo kule indawo lezi kodwa wena angeke uzulenze ekhaya kuwe owenza iladi lamanona kulezi indawo okay uyayithatha indonga yakhe lemhlophe le uyayembatha le 1 meter uyayibeka ebese kubeka ongcamncane nawe ehlane kule ndawo engibalulekile ongcamncane into zengane manje into ezikhala kahle nakhona ungaqedi ichali usuthenga amaphakeshana amancane amasweet amaphakeshana amancane ama chips thenga ngalendlela engibalule ngayo amaphakethe amakhulu ama chips uthenga ama drink amabili ama 2 liter uma ukuthi unezingane ezu4 kusho ukuthi uzothenga amakhekhe awu4 kuya ukuthi umisiladi labantwana abangaki uma waphuphunyelwa izingane ezu3 uzothenga amakhekhe awu3 inkukhu ezu3 umuntu nomuntu unezinto zakhe bazohlanganyela ekudleni but enkukhwini umuntu nomuntu unenkukhu yakhe umuntu nomuntu unekhekhe lakhe ikhekhe libalekile phela unekhekhe lakhe then bese bazohlanganyela ekudleni usuzothenga ukudla ke ngalendlela engibalule ngayo eqaleni yabo izinto lezi boma nice ngwathenga into ezincane qeda icala awuqeda icala ngithi ebese uthatha le ndwangu le mase qedile ukudla uthatha le ndwangu le uyayiqoqa awubheke emumva uma ukuthi iladla lakho lenzela ehlane emanzini empophomeni yabo kule ndawo le awubheke emumva uliphatha kanje njengengane uyamtshela ke uthi sibanibani sesiyahamba manje siyekhaya thatha le nto uzaleli ladi le ulibamba njengengane bamba kanje yezwa awulengisi bamba nje kanje ngekhali zamangwane noma ekhali zamantungu okay bantwana bamboya sengivala bengisacotha sivale ngeladi langasese abantwana bami esikoleni sikadonga likamavuso uma ngibaxoxela ngeladi langasese bayaye bangangikholwa angazi nami noma ngizongikholwa yini okay ngisacotha isikhaliphisane ke ngaleli ladi uma uzophakamisa leli ladi langasese
awuzange ulixoxelwe umelaphi, awuzange utshelwe umuntu ukuthi lenze, kawuzange ucelwe isidalwa, asikho isidalwa esiphakamile sacela ukuthi yenze iladi, cha. Kayekho umphuphile wakutshela ukuthi yenze iladi, cha. Kodwa wena uhlolisisa impilo yakho, izimo obhekene nazo empilweni ezingakuhleli kahle. Asike sithi ngenze example, mhlambe ufuna umsebenzi kawutholi, uyamaketha, uyawafaka ama-CV, kodwa umsebenzi kawutholi. Noma ungumuntu ohlukumezekile, uyasebenza kodwa uhlukumezekile emsebenzini ku-toxic, wena uzucabanga nisho ukuyeka. Noma umuntu oyithola semaceleni nje, igama lakho kalisala emaceleni, kancane nje igama lakho liyaphathwa, kancane igama lakho liyaphathwa. Noma umuntu obona ukuthi impilo yakhe ifike ivuleke, uma usuyitshela ukuthi seku-right kuyavaleka, okanye kuyavuleka kuthembise ngalesikhathi sekumele sengabe khona uku-achieve-ayo, kuvele ukuthi secwaka kunyamalale. Yabo, impilo yakho kahle is not aligned, kukhona izimo obhekene nazo manje ufisa sengathi zingashintsha, uyagula, awazi ukuthi yini ekuphethe, uyaya kodokotela kodwa abakutsheli lutho, there's no solution. Uyahluleka ukukhanyisele ukuthi kahle ingoyoluka yenkinga yakho yini. Lapho uthatha uwenza iladi langasese, ulenza ngenhloso yokuthi ufuna offering, you have an offering ukuthi nginakhe ngiphethe esandleni sami ngizocela, bengisacela ngenzele u1 no2 no3 no4. Uma ufuna ukwenza iladi langasese lenziwa nje, umele ube no100 rand, kumele ube no100 rand ukuze uzolwela impilo yakho, ukuze uzolwela ukushintsha kwezimo. Uthatha le100 rand yakho, uyahamba uyothenga mhlambe ama-apple awu2, amabanana awu2, uthenge mhlambe uhambe elontuzana kaMayimayi Esphaza noma supermarket, uthenga ama-sweet mhlambe owe10 rand, uthenge iphakethe eli1 lamakhekhe, maybe ama-tennis or ama-Mary, you choose one. Uthenge iphakethe lama-Simba chips eli1, uthenge u1 liter we-drink, uthenge ibhodlela eli1 lebhiya, ube nesinemfu, uthenge isinemfu esimnyama esinezivalo esiyelo, uthenge impepho, uthenge ikhona iyadayiswa isikiwe ezitoro lezi zesintu, emamakethe lawo esintu, ama-pharmacy esintu, ebese uthenga imboza encane, ebese uyahamba. Awuyike manje manzini, uyahamba, uyakhetha ukuthi uyahamba uye entabeni noma uya ehlane. Yes, uye wenza lezo zinto lezo uphethe isigubhu samanzi, ukhamanzi ekhaya nje mhlambe ngo2 liter, uphethe isigubhu samanzi. Uyafika la, asike sithi ngenza example, but between intaba nomgede nehlane khetha 1, okay. Uyafika la, awunduruzi, yes. Uma uyenza lelo ntuza lelibhande, lelo ntuza leliladi lila, awunduruzi. Uma ufika ehlane uyalibheka ihlane, uyalibuka, ulalela umuzwa ukuthi uthi umuzwa wakho bheka ngakuphi, ebese ushona lapho. La uzofika khona le spot ozosikhetha, uthatha isigubhu samanzi uyasihlambulula, ebese uyagoqa, uyaphaphatha. Ngiyakhuleka kumnikazi wendawo, bengisacela ukuthi ningamkele ngaphakathi kwekhaya lenu. Ngangiphethe lutho esandleni kodwa ngizofuna ukuphila. Yes, phela ihlane intaba umgede nabanikazi bawo, yabo, ucela imvumo, uyehlambulula le ndawo lengalamanzi owaphethe, uyabeka la, ubeka lezi zinto eziphethe ama-offerings la owaphethe, okay. Usuyaphahla ke ukuthi uyiphathe ibani noma uyiphathe, yes. Uma uzophatha ibani uzophamisa u-white, yellow and blue only, uyabeka lapho uyaphahla. Uzolwa, uzocela, uzokhanyiseleka ngempilo yakho. Uyabeka izinto zakho, uyabeka ngathi ungaphatha ama-paper plate, uyabeka, uyaphahla. Azi uyawazi ukuphahla, uyaphahla, uyacela. Uma uzolwa uyalwa, uyabiza ukuthi ngiyakhuleka bogogo nomkhulu, ngiyakhuleka kuzo zonke izidalwa engizaziyo nengingazazi, ehlambulukile, engazalwa ngizembethe. Yimina ugugu lethu ozalwa noMasonto Shabalala.
Ngibiza wonke ngenze example la ngibiza wonke amakhehla ozalo likaDonga lamavuso engihamba nawo. Ngiyacela ukuba ahlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke ezalukazi namakhehla ozalo likakhokho, angithi ngumlanjwana, ozalo likakhokho, ozalo gogo, ngiyacela ukuba ihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke izidalwa zakogogo ozalo mama, ngiyacela ukuba ihlangane nami kule ndawo. Ngibiza zonke izidalwa zozalo lakomalume la inkaba kamama yatshalwa khona. Ngiyacela ukuba zihlangane nami kule ndawo. Ngiyaphakama bogogo nomkhulu, ngizocela impilo. Kangiphilile. Namhlanje ngiphethe lokho esandleni, kodwa namhlanje ngiyacela ukuba ningiphilise, ningelule. Nasemsebenzini ngiyahlukumezeka, angiphathekile kahle. Sengize ngicabanga nishokeka. Ngiyacela, ngiyakhuleka kuwonke amabutho engihamba nawo, amabutho empi, ukuthi makube yiwo aphakamayo kulempi angilwele, ngokuba mina ngokwami nganginawo amandla okuyilwela. Nasemsebenzini uthi asike sithi mhlawumbe umsebenzi awutholi, ngiyaphakama bogogo nomkhulu, ngizocela, ngizophaphatha umsebenzi kangutholi, impilo yami imile. Ziningi izinto engifisa sengabe nginazo noma ngingayizuza or ngingayi-achieve, kodwa eyami impilo imile. Ngiyacela ukuthi niphakame ngobungako benu, kube yini eningilwelayo lempi, kube yini eningihambela phambili, nihleli inyawo zami, nikwazi ukuqabula wonke amaketanga aboshiwe phezu kwempilo yami, nikwazi ukuqabula zonke izibopho eziboshiwe phezu kwempilo yami, nikwazi ukuthi ningivulele yonke iminyango evalekile, nala isitha bese sifungile ukuthi angeke ngikwazi ukufinyelela khona. Ngiyacela bogogo bomkhulu ukuthi ngani ngikwazi ukufinyelela. Ukhumbule njalo ngaphambi kokuthi uqale uphahla ngithi uyakhuleka kubiza umveli nqangi ukuba akakuhleke, nakuphona umkhulekweni uyayibika inkinga obhekene nazo. Iladi la ngaseseke bese uyahlala ke, awuthi mawuqeda ukuphahla bese uyabaleka. Uyahlala ke, mhlawumbe uthatha ibanana oyi-1 uyadla, uthatha iswidi eli-1 uyadla, uvula ama-chips uyawathela kuyilondozana. Yes. Uyawathela kwi-paper plate. Uyadla konke okuphethe, uyadla, uvula idrink uyithela phansi, awuyiphuzi. Uyithela phansi, abakwazi ukuphuza lokho kuseqala emlonyeni wakho bese uyaphuza, cha, uyithela around la kulezi zinto oyibekile, uyahlala. Uhlale nje undoruza, ungazi unduruzeleni. Uma usafuna ukukhuluma uyakhuluma, uma amanzi ukuphelela uyahlala lapho. Uma usuqedile awumane usuku uhambe, uyabonga, uyaphaphatha. Ngiyabonga kumnikazi wendawo ukuthi angivumele ukuba ngisebenzise ikhaya lakhe, sengiyahamba. Ngiyacela ukuthi konke engikucelelana namhlanje kube impumelelo, ikhalo zami nemjonjo yami izwakale. Ngiyaphaphatha, uyahamba. Iladla ngasesekelelo. Sengifikile esigcineni sesiqephu sami. Sengifikile esigcineni kwesiqephu sanamhlanje. Ngiyazi ukuthi abantwana abaningi bakamoya bayalonga idatha labo, bafuna imfundiso kuphela. Uma isiphelile bafisa sengathi ngingayivala ke ivideo. Sesifike egcineni kwesiqeshana sethu la khona besikhaliphisana sifundisana ngeladi. Ngiyazi ukuthi iladi akusi into wonke umuntu angayiphilela, kodwa ngelinye ilanga kuzoba khona isimo la khona uzodinga khona ukuthi wenze iladi. Ngiyacela ukuthi uphinde ubuyele kule video le ezokufundisa ngamaladi ngokuhlukana kwawo, ukuthi ayini, enzelwani, enziwa kanjani. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakamoya. Ngiyacela ukuthi niqhubeke ne-subscribe, ne-like, ne-comment kuma comment section, ni-share, ni-save konke, all of the above. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaphaphatha, ngithi update ubomnyama kuvela ukukhanya, ngishaya isandla phezu kwesinye. Amako. Uma ukuthi idatha awulonke, sacela ukuthi ungidlalele ke sengivala. Yazi for the past 2 weeks, okusenhlizweni yami, for the past 2 weeks it was amaviki athe ukubanzima phezu kwami, phezu kwesimo sami sempilo yami njengo Donga likamavuso, njengomzilikazi kaMashobana, njengengane yamakhehla ozalo kaDonga likamavuso.
la khona kube khona ama challenges engihlangana nawo esikolweni sami engenze ngabuka ingulo ngelinye ihlo. Ngisacela ukuthi ngilalele. Ngibe ne case la khona izingane lami engilikhulisayo ngihluleka sengikuzame konke, ngihluleka ukulekelela ukulwa ezimo zikamoya. Okay, kimi nginalokho kokuthi ukuba idalwa zakhe, kimi nginalokho ukuthi ukube mina Donga kaMavuso bengingabizwelanga ukuthi ngimelaphe, ngimlekelele, ngimkhanyisele, ngimkhulise, ngabe idalwa zakhe kazange size ziphakame phezu kwempilo yami ukuthi kangimelekelele, ngabe kazingivumelanga zanginikeza imvumo yokuthi kangimelekelele ngimkhulise. Yabo, for the mere fact ukuthi uzile esigodleni sikaDonga kaMavuso, wanyathela esigodleni sikaDonga kaMavuso, izidalwa zakhe zaphaphatha ukuba kangimphilise, kangimkhulise, kangimlekelele engolweni yakhe kamoya. Automatically mina Gugulethu ngitshela ukuthi automatically the Bluetooth has been paired successfully. Basebenzisa mina ukukhanyisa empilweni yakhe, bazosebenzisa mina ukuphilisa nokuthi ngimguide in the right direction ukuthi isipho sakhe through me, through ama guidance amakhehla engwambethe, uzokwazi ukuthi akhule esimeni sikamoya, izimo nempi abhekene nayo uzokwazi kuyinqoba. Okay, without going into details, ngihambe naye ngemanzini yazo. Ngihambe naye emanzini ngiyamhlambulula imoya, ngimhlambulula imoya. Ekumhlambululeni kwami imoya kuvuka amacala amaningi. Ukuvuka kwamacala amaningi, izidalwa zakhe ziyadikila. Yabona nto nayo ukuthi idalwa sidikile. Ngikhona, I'm fighting, I'm here, I'm helping. But idalwa ziyamdikela lo muntu ekumele ngimkhanyisele, ekumele ngimelaphe, ekumele ngimphilise. Idalwa zakhe ziyadikila. Uyagula manje and angisazi. I'm losing this battle. I'm losing this battle. Angazi kungani. Angithi mina ngomelaphi wendabuko. Kungani kumele kube khona izimo zikamoya la khona I'm being challenged as umelaphi wendabuko. I'm losing this battle. Like idalwa zakhe ziyadilikila, they are not helping me. Arrogantly nginalo muzwa ukuthi I am a healer. I am a healer. I am a certified healer. Ngibizelwe ukwenza lo msebenzi wabantu abadala. Why am I failing? Kungani kumele kube khona lolu bonda lolu olenza ukuthi ngingakwazi ukufinyelela ngale kwalo? Uyabo? And I was struggling with that. Kube kungangiphethe kahle ukuthi kanjani kwenzeka kanjani ukuthi ngingakwazi ukuphilisa lo muntu engithenjwe ngaye, wabeka lapha phambi kwami ukuthi ngimphilise, but I'm failing. Uyabo? And it was a hard lesson. It was a hard lesson. Bese ngiyabuyela ke emakhehleni, ngibuyele kuDonga. Ngiyambuza ukuthi weDonga, kwenziwa kanjani? Ngilontuzana mina Gugulethu. Ngikhethiwe ozalweni lami lokuthi ngizoba umphilisi, lokuthi owami umkhuleko uzokwazi uqabula amaketango, owami umkhuleko uzokwazi ukushintsha izinto, uzokwazi ukushintsha izimo. But kungani? Why am I failing? Yabo? And it was a hard lesson because in this mist konke lokho ngifunda isifundo esisha njengomelaphi. Ngifunda isifundo esisha njengomelaphi. And uDonga mayiphendula athi, okay, uDonga mayiphendula athi njengomelaphi wendabuko
awunawo umlingo. Njengomelaphi wendabuko awunawo umlingo, awukho umlingo. Ukuze wena uzokwazi ukuphilisa, uzokwazi ukuguqula izimo, wena you are just being used by the heavens as a vessel yokuthi ukwazi ukulwa, but impi uwedwa njengomelaphi wendabuko kawukwazi ukuyinqoba. Wena ubizela ukuzokhanyisa, ukuzokhulekisa, uzokulwisana nezimo, but ukuze uzokwazi ukukhanyisa udinga izidalwa zalo muntu ozomenyanga, zalo muntu ozomkhanyisela, zalo muntu ozomphilisa ukuthi kube yize iphakamayo zilwe. Udonga athi I'm not saying, angisho mina ukuthi le mpilo angeke uze uyinqobe, but i time frame is taking longer because manje yidalwa zakho ezisebenzayo ukukhanyisa nokulwa nomvelinqangi. Because manje ukuze ulwe lempi uyilwa nomvelinqangi nezidalwa zakho, but ozalweni lakhe kwi-lineage yakhe nobody is willing to step up and fight this battle. So ukulwa kwakho kuzothatha isikhathi eside ukuthi lempi yakho inqobe. Angeke uzuyinqobe njengokuthi njengenhlala yenza ujwayele ngithi wena ukuthi uma usebenza umuntu usebenza nezidalwa zakhe, no usebenza ufike kube umvelinqangi wowe izidalwa zakhe wuye nilekelelana. Wonke lama forces ayadingana, wonke lama forces ayadingana ukuze kuzokwazi ukuthi le process yokulaphana izokwazi ukuthi ibe fast, izokwazi ukuthi ibe impumelelo, impumelelo yakhona uyibone manje, ama results akhona aqhamuke fast because you are working hand in hand with these forces kamvelinqangi. Idalwa zembethe wena njengomelaphi, idalwa zomuntu ozomkhanyisela, ulo muntu ozomkhanyisela nonke you are in one page, you are fighting one battle. Philisa inguquko, ukwelapha, ukhanyiseleka. Okwamanje in this situation ukuthi usujwayele, in this situation you are working alone. Wena njengomelaphi usebenza wedwa nezidalwa zakho, ulekelelwa umvelinqangi ukulwisana lempi obhekene nayo yezinyane lakho. I-process yakho yonqoba is not going to be fast njengenhlala yenza. Ngithi wena ujwayele kuyahlupha. Angithi wena ujwayele ukuthi ukwelapha umuntu i-process eyenzeka fast. Manje kuyakhula, ukhula kaze kwabalula, ukhula kaze kwabamnandi, ukhula kuhamba nemjunju namaskazi. Indlela yakho yokukhula le ayimnandi but i-process. Manje sekumele kube uwo olwa kanzima, ulwe restlessly, ukhuleke restlessly, ukhulekela lesimo lesi. Kuba umvelinqangi umdala weinsuku okulekelelayo ekutheni unqobe lempi. Hayi ukuthi ngeke uzoyinqobe, kodwa akusinje ngokujwayela kwakho ukuthi wena ujwayele ukuthi umuntu uyamthatha uyisemanzini uyamkhulekisa, impilo iyaguquka, kube khona inguquko eyenzakalayo esimeni sempilo yakhe. Impilo kayihambi kanjalo. Ingulo musu kuyikrema, wena usukremile ukuthi i-process yakho konke kuyashesha njengomelaphi. Manje uyakhula. Utetema ukuze ukukusiza ke manje sekumele ukuthi ubophe isifociya ulwe kakhudlwana kunalenhlala yenza. So ngikhule lamavika u2 it was hard. Bekunzima kimi as ugugu lethu, kube nzima kimi as ugugu lethu, kube nzima kimi as umelaphi wendabuko, kube nzima kimi ezingane yamakhehla, kube nzima kimi njengezinyana likantshosho. Uhambeni lami bengi-arrogant, ngiyitshela ukuthi njengomelaphi nothing is impossible. Ngiyitshela ukuthi njengomelaphi njengoba ngibiziwe konke kuza kalula.
uma umntwana kamoya esefikile esigodlweni sami konke kuzoza kalula, kanti cha, ezinye izimo zidinga ukuthi ulwe. Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Please ngicela ukuthi ungilontuzana ushiyele inhliziyo ehlaza ezwayini green heart ukhombisa ukuthi i-video yami uyayilalela uzofika egcine. Ngifuna ukubona ukuthi kwamele ngiqhubeke yini nokuventa, noma mhlambe angithandi ukuthi ngivente, ngifuna ukuthi ngishwabashikeke nje ngento nikhona. Phela nami ngumuntu, ungaboni ngiwumbelaphi kuthiwa ngivumelaphi wendabuko, ngumuntu angigoyishi ngiyafokofa. So nami ngidingana ngizovonta, anginabo abangani ngizoventa aphi mangaventi kini. So ngizecela ukuthi ungishiyele a green heart to show ukuthi uyibukelile le video wazofika egcineni. Ngiyanthanda kakhulu, ngiyabonga. I'm always humbled by uthando lwenu, by your support. Ngaba ngikho la ngikhona kube kanikho, and ukuze ngikhule esimeni sikamoya ngikhuliswa yini, because izimo engibhekana nazo from day to day basis yize ezingikhulisayo, ngibuye ngize la kini ngizonikhulisa. So ngiyabonga kakhulu, ngiyaphaphatha, ngishaya isandla phezu kwesinye, ngithi update obumnyama kuvela ukukhanya. Ngiyathobeka. Ama